Abekho bafana bami manje sefike mina sefike isiqhwaga ishaqelane bafana. Yeah, welcome home. So manje ke siyanyuka, we're going upstairs. Sengasilande like. Ishaqelane bafana. Oh, hey, idepisa idlala nosuku. You need this. So this is what it looks like phezulu. Enye lounge le phezulu, the third lounge. Then obviously we have umama no baba. So si kwi balcony phezulu ke lana. La nje esichila khona, you know, sihlalele umoya. View yethu lena, you know, esibukayo nje usuku nosuku. Asa shomu. Shomu wami. Yeah. Vulele. Ngeke ngithandeleke ukuyihlalela lana, ngibukela nalo ulwandle uma sengiqede ukwenza umsebenzi wasendlini. Yeah, sifika la unkosikazi wami wathi ayi baba asithatheni la ngifuna uma ngiqeda nje ukusebenza sengenze zonke into zami ngifike ngizoyihlalela kule balcony ngibukele lapha ya uthi noma kuney'nsuku la singekho khona ndawonye mhlampe ule emazweni yenela acabange nje ukuthi eyi uyabona uzokwehlisa nje abe mnandi abe right ayihlale la ayipholele so ngasethi hayi mama ekhaya umucabanga kanjalo let it be sagcina-ke Akwenzeki. sila abanye bazobuza ukuthi kungani kuthwela ekhaya sesiphiweni sathi masibonisana nobaba engiphi igama wathi ayi ucabanga ukuthi esinakho isiphiwo nje angasazi naye ufuthi uthi la ekhaya kubizwa nje kuthiwa isesiphiweni isiphiwo sabathethe ungamthatha umuntu umlethe edolobheni kodwa ngeke ubususa ubukhaya kumuntu noma esefike cishe noma nibona-ke nani nayo indlu yethu okuyiyona ukuthi ngoba bechazile ukuthi la ekhaya ukwabikwa kuyona indlu nathi uma kukhona esicelayo noma kuthiwa umthandazo esiwenzayo noma kuthiwa bahlangene abathethwa kuwumsebenzi sonke sihlangana laphana sijabule sonke ndawonye kube mnandi kube nje ya yeah kelani bafana yeah kelani bafana shaqelane bafana.